ake ngibuze ukubuza umbuzo owodwa nje. Lento eyenzakala izolo ihlanganaphi nokudlalwa kaMaskandi yobuthi wani Maskandi awudlala? Kanti mase kwenziwa uMthandeni yini indaba kwase kuba wrong kangaka manje mase kwenziwa uMthandeni sekuvele kwa wrong kakhulu engathi into eniyiqalayo. Kuyazwakala lokhu kwenzakale kune-meeting. Uthini uthini ngalabafana baKhuzani noKhuzani ezephethe isibhamu sivela enqulwini belisa uMthandeni babelisa uMthandeni emcimbini kuyodlala bezokona uMthandeni uyadubulisa ngami lo kade khuluma uMthandeni ehlalele emotweni engayingeni leyo nto kwaku right ngaleso sikhathi sekubheda kangaka ngoba naku sekwenziwa uMthandeni kahleli nini na ungelovi phela indoda unamasende la unegaxa indaba ukuthi senze umkhulumele engathi unjanjani untanga wakhe bayalingana mawukuthi kanjalo bafaka nesibhakela neyo kulokhu unizothefeza la izinto enganifuni indaba yokuthi uMthandeni uyeyisa kunini mhlawumbe amavideo awu18 lokhu nithi uyeyisa alazi umuntu oyisayo wenziwani mshayeni phela lona kade khuluma uzoyishayisa ngami